Sanibonani. Ugogo Cele uyanibingelela kuzona zonke iy'ndawo kuwona wonke amagumbi amane omhlaba la nikhona wey'ngane zami, nani iy'ngane zakwethu. Bonke abambukelayo ugogo Cele njengamanje uyabingelela ugogo. Ugogo-ke ubuyile namhlanje, uthi ugogo akake abuye azokhuluma nani nonke, akhulume nabobaba, akhulume nabomama. Ngani? Ngoba kukhona labo mama laba othola ukuthi umama akahlalisekile kahle emzini wakhe, uthola ukuthi nobaba akahlalisekile kahle emzini wakhe. Kodwa kuye kuphambane kuthole ukuthi umama uma enenkinga kuye kube uyena onenkinga, uthola ukuthi mhlampe indoda iyona ehlela ngenzansi. Uthole ukuthi ubaba naye makuwukuthi kuwuyena futhi umama oba nenkinga, ubaba kwesinye isikhathi uze ayithole esehlela ngenzansi-ke. Ugogo namhlanje uthi akake azokhuluma nalabo ngoba kukhona labo abawondlovu kayiphikiswa, kukhona labo othi mawulibeka naye alibeke. Umama mayeuthi uyalibeka alibeke, uthi ubaba uyalibeka nomama alibeke. Kanti akufanelanga ukuthi kube njalo makuwukuthi nabantu abakhayo umuzi noma abakhile umuzi noma abazimisele ngokwakha umuzi. Kakhulukazi kuye kube kubi kakhulu-ke makuwumuntu wesifazane, ngoba umuntu wesifazane ngaso sonke isikhathi kufanele kuhlale kuwuyena owehlela ngenzansi kuphi endodeni. Kodwa-ke lokho ngiyazi kukhona abazomphikisa ugogo Cele, bathi hhayi ugogo lana uqamba amanga, ugogo lana wenza iphutha ngoba phela uhulumeni sewathi akube u-50%. U-50%-ke ugcina laphaya kahulumeni wengane yami, ugcina laphaya kahulumeni u-50%. Akuzange kuze kuqale kuze kube njalo. Njalo indoda igama lalo, izwi lalo lihlezi linjani, fanele libe phezulu. Kodwa-ke kuye ngokuthi yini leyo asuke eyikhuluma phela ubaba wekhaya, kumbe lelo soka noma wena mama, kuye ngokuthi yini le oyikhulumayo ezokwenza ukuthi ubaba akwazi ukuthi akuzwe. Isikhathi esiningi-ke thina abantu besifazane siye siphakamise amakhanda, kungafanelanga ukuthi uphakamise ikhanda kwesinye isikhathi. Nala ubona khona ukuthi uyaligoba uphondo, kodwa ungakwazi ukuthi uligobe uphondo. Ngani? Ngoba wena awuphikiswa. Iy'nkunzi ey'mbili ayihlalelani-ke esibayeni wengane yakwethu. Ngiyacela-ke njengamanje nobaba, Nkosi yami, nabo bake behlise umoya, angathi omunye athi hhayi ngiyindoda mina, akekho ozozwa ngami, mina engishawa umthetho la ekhaya. Nakhona-ke awukubheke phela mnumzane wekhaya ukuthi yini lena ekufanele ukuthi ngempela wena uze ube umnumzane wekhaya kuyona. Umnumzane wekhaya akabe umnumzane wekhaya kuphi? Makufanele ukuthi sidle la ekhaya, makufanele ukuthi umnumzane wekhaya, makufanele ukuthi kiwe kamereni, akabonakali ukuthi umnumzane wekhaya kuphela, kungabe ukuthi nje ukhuluma nje umsindo kuphela. Ugogo-ke uthi akake azokhuluma ngempela ngayo le ndaba le yokuthi wena onenkinga yomuntu wesifazane omthandayo, nawe onenkinga yomuntu wesilisa omthandayo, ukuthi awukumvala umlomo nje, lo mlomo okhuluma kakhulu, naye azangazazi ukuthi ngaba sengehle kangaka, ngaba kwenze njani. Ake kube khona ukuthula emzini yenu, ake kuphele lento yokuhlezi nikwebhana emzini wenu. Awukuthole nje into, uthole umuthi la Gogo Cele, awuthole nje leli khambi leli elokuthi umvale umlomo. Khona lento le yokuvala umlomo le eyokuthi umuntu avele avaleke nje umlomo, angabese umuntu ekhuluma kakhulu, akhulume nezinto engafanelanga ukuthi uyazikhuluma, nezinto ngelinye ilanga azogcina eseyisola ngazo. Sewuhambile mama, ubaba usesele namazwi abuhlungu lawa ohambe nawo wona, ngenxa yani yokukhuluma komuntu wesilisa, okhuluma izinto ezirongo kumuntu wesifazane, nokukhuluma komuntu wesifazane okhuluma izinto ezirongo kumuntu wesilisa. Yazi khona umuntu okakhulume ubone ukuthi noma ngaba uyalidinga lolu xolo noma uyafuna ukubuyela kule ndoda, kungabuyeleki ngenxa yamazwi eyigaxa ezimbi ayishiya, ngenxa yenkulumo embi agcina eyishiyile kumuntu wakhe. Ugogo uthi awukutholeke le nduku lena inzima, le nduku iyawuvala umlomo, kuyaba khona ukuthula ekhaya. Umuntu wesilisa uyakwazi ukuzwakala, umuntu wesifazane nawe uyakwazi ukuzwakala.
ugogo-ke uthi akanitshele ukuthi ngomhla ka-6, umhla ka-7, umhla ka-8 uzobe eseGoli ugogo kuwona lo mashi. Uma kuphela le nyanga ugogo uzobe ekhona, mhla ka-6, mhla ka-7, mhla ka-8 ugogo usekhona, uzobe esekhona eGoli. Uyacela-ke nifone ni-WhatsApp-e umuntu ofuna ukuza kuyena 068 Makhosi 0722 155 137. Ngiyiphinde 0722 155 137. Umuntu akafaki imali kaPep, ugogo uyakuphosela, awuyifake eShoprite. Wena uya-order ufake i-account kugogo Makhosi.